Samehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud. Hayibo! Siluleko. Yini? Uphuza uthi noma uphuza itiye mntaba? Ngiphuza itiye. Hayi akwazi. Iphuna eziwu4 ekomishini eyodwa. Hayibo zincane kabi lezi iphuna. Abe ngidakelwa wena. Ekomishini eyodwa iphuna eziwu4 mntaba. La ikhaya likaze liphela usuku ungakhulumanga. Nawe mfethu uzongibulala inyongo uzofa. Awusangakhuluma udotika wena. Inyongo kunuka umuntu emosha lana. Inyongo kunuka. Iphuna eziwu4. Yabona wena? Letiye leli lika 4 days. Usuluphuzela isonto lonke noma ngaqhisa nginandaba nalokho. Usuluphuzela isonto lonke wena letiye. Awuzudlala wena lo. Iphuna eziwu4 ekomishini eyodwa. Monday, Tuesday, uSimeka, Wednesday, uThursday, uyozoliphuzo lesihlanu. Osisi ngisacela ungibele kukhiye ufuna uthatha insipho. Iphelile lokugeza. Awuzena lethe phephelile wena. Awubusiphethe vele? Nansi. Iphelile. Awuqashe la sabangesi. Ayisabambe kanjani? Yayibona ngithi ukuthi ngiyagezela ngaye, ayisabambe kanjani? Usumdakelwa wena. Hamba geza. Uze kumina netsipho bese ngane starter pack. Okwamanje kanjani manje sesikhuluma. Awuyazi awusazi starter pack wena? Gazi sim card Mana starter. ngilinde hlala ngokutshengisa mina ukuthi ngikhuluma ngaye. Nanzi. Yabona ukuthi umisi ngaka? Kade geza mina manje lensipho. Umisi ngaka ke ukhulume nami. Okwamanje ngiyahamba ngilate. Ngisaleke nenza lezi zinto zenu. Hayi, umati okuzongivulela leminyango ngilate. Angazi ukuthi uba nokhiyi lana. Awusheshe buye nginokuzoyela unganokuluki vele. Unganokudlushukela omningi phela unujama manje. Hayibo wesilo. Uyibonile yini leta ku Facebook? Yini le? Sisi. Sithandi. Nolwazi. Yini? Gijima sobhana kusisi. Hayibo. Sisi. Uvela waquleka nje la. No. Uthumisa amanzi gijima. Hayibo. No. Sithandi. Sisi. Yini? Kwenze njani buka? Yini lekatiwa? Yini lekatiwa? Oh. Iplate. No. Hayibo sisi kodwa. Yini ngempela? Phela ziplate uthini manje nesitolo? Sisi. Usuke ngempela nje ukhahlela ibhakede ngenxa nje yeplate elilodwa elwile. Thola wena mkhovu. Ngikhuluma nawe. Ha. Ulike. Senza kanjani lezi zinto enzenzayo? Usiyingozi abantu. Yafisa mama ubungabuya lapho khona uzongilanda la ngihlale ngikhala ma. Yafisa mama ubungabuya. Manje kahle awungixoxele nje le drama engaka ebisikhoza odadewini lapha ngaphakathi ibimayelana nani? Sizelelwe nje endlini. Hayibo. Mfethu, yabona lento le yangidina. Isithanda ukuba serious futhi. Akekho umuntu mfethu ongaqulekisa ukuthi kuwe iplate. Hayibo. Engazi ukuthi mhlambe into oyibese ngamabomu. Hayibo. Mfethu umuntu uzalelwe nje endlini la. Ngokuba ubona kahle ke kusabona mfana. Yo.
udadewenu awuyagula futhi usisangana nefeni. Ngeplate nje elilodwa sengaze kufa umuntu. Inkosi impela nje cace nje ukuthi kufa umuntu aquleke nje impela ngenxa yeplate elilodwa. And uyabona ukuthi Ayagula isithando udadewenu. kuba serious. Uhlanya impela nje yabona ke futhi uyahlanya. I-Colgate, imbukane. Hayibo. Yabo lento ngiphathisa nekhanda. Hayi. Mina ngiyazi nje. Hayi ngiyazi wani impela nje. Khona lento ethi zazalwa nabanye siyofa nabanye. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Yafisa mama ubungabuya, yafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hello, ma. Makhambi kahle. Cha ma, akekho shonile. Akekho mithi ma. Cha ma, akekho okhulelisile bamncane. Mamncane. Mamncane ngisacela ungilalela bandla. Akani mina ukufonela ngisacela ukulalela ukuzwa ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Yebo ma. Mamncane ngisacela nifike la noma mncane. Niye nizongikhulumela nale ngane. Mama yangihlukumeza usiluleko nolwazi. Sengizame konke ma. Yebo ma. Sengifuna ngifike wena nobaba nizokhuluma nawo. Abangizwa mayikho abangayenzi. Yebo mamncane. Yebo ma, ngabonga kakhulu ma. Yebo. Yebo ma, ungasiphathela amadumbe. Singajabula ma. Ay cha mamncane. Ayikho indawo yey'nkukhu lana, ungasiphathe. Hayi ma, ayi. Ha, inkukhu pho cha ma, ungasiphatheli inkukhu. Amadumbe ma. Yebo ngajabula ma, ngiyabonga. Ngizobe nginilindele. Uma ngisamehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe, ndikhaya ngilikhohlwa. Nami mangizamela umndeni wami mama. Dala nginethu zamcolo. Uma ngisamehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe, ndikhaya ngilikhohlwa. Nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Lathi mina washo lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayiba. Ngiyaphuza ngiyabhema ngenze ezinye izinto engingazazi ngizenze njani mhlawumbe ukube ngakho. How check is summed up? How? Check is sami. Ngiyabona ngibali indleko siluleke. Angibona. Okay, uste nenkanyamba lapha. No ma, bayenze njengamanje bazonilanda lapha enzansi. Yebo ma. Sanibona? Njani? Yaphila njani? Siyaphila. Anengisiza nemhlaba zoluka komncane nomncane la enzansi 15. Ubani? Komncane nomncane enzansi 15. Imali. Uthe ubaba omncane noma mncane, right? You heard me right now. Yini la mhlawumbe konke? Lolwazi uyafinish. I know, right? Basike asamsuka hlangabeza.
Sifuna ukubona ukuthi uDavid wamnqoba kanjani uGoliath. Ayiyo unomsindo leyo nto leyo yenzayo nje kangithwasisi. Dala nginathuza mcolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Dala nginathuza mcolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learned, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Bathi mina washo lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayibona. Ngiyaphuza ngiyabhema ngenze ezinye izinto engingazazi ngizenje njani mhlawumbe ukube ngakho. Lama ngabangitshela wona ukuthi awusake eduze kwami uNkulunkulu ngiyakubona. I've been busy and I'm sure you didn't like it. Lying to myself saying I got this. Got a tap on my kalaba na mingachi. Ngase ngibona wena impilo yachi. Mama, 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 mama. Mama, mama, mama. Ngonile mama. Olele. Dala nginathuza mcolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Dala ngiwangivuka ngiphusha ngiphatha nje bengu abantu benhleka